Nina besilo igama lami Lungu lokaZulu ngihamba ngaphansi komsakazi Nanda FM sikuphike la sikhona sisendaweni yaseKhonopa la eduze kwami kuno umfowethu igama lakhe uThemba Dem ubekade edila nezinto zokuproducer umculo ukuba ama movie nazo zonke izinto ezidila nayo ke i-social network noma i-social media ungasho kanjalo. Kodwa ke okuhlala kwakhulu inkulumo yakhe ngesikhathi sikhuluma ukuvezela ukuthi ngesikhathi sekufika iCovid-19 kwalimazeka kakhulu izinto eziningi akabazange sakwazi ukuqhubeka ukuthi ke enze aqhubeke nomsebenzi wakhe bekade uthanda phambili njengoba njengamanje ehleseze ekhaya engasakwazi ke ukwenza elomsebenzi. Mfethu sikubengele sikwamukele emsazweni Nanda FM. Yebo mfethu ninjani? Siyabonga kakhulu mfethu ngasibonga isikhathi sakho. Ngiyakuza ngesikhathi sikhuluma udaba lakho uvezile ukuthi isikhathi esiningi mhlawumbe ongivezela ubusine isikhathi esingakanani before kufika iCovid-19 wenze lo msebenzi. Kusukela 2012 kuze kuzoshaya lesikhathi la lesikhathi seCovid. Yebo. Okay, ngesikhathi sekushaya iCovid-19 akubange kusakwazi ukusebenzeka ukuvezile futhi lokho usho kanjalo. Yebo. Kwadeni kuphoqa ukuthi uhlale phansi uma akubange nje kusenzeka ababange besakwazi ukufika abantu iziphi mhlawumbe izinto okwakulimaza kakhulu isikhathi sekufika iCovid-19. Ngilimale kakhulu nje ngoba bese ngithole ngisho abantu ekade bethi bazongisiza baxhase ibhizinisi yami baxhase into zami engizenzayo. Emva kweCovid ke ngenxa yokuhlala emakhaya ke ngagcine sengidukelana nalabo bantu. Agcine sengidukelana nabo ngangabe ngisakwazi ukuthi ngibaxhume labo bantu kwaze kwahlula leso sikhathi leso ingakho nje isimo sinje manje. Mhlawumbe futhi singakuveza yini ukuthi lokho lomsebenzi buwenza wona ubukwazi ukuthi uyiphilise ngawo. Bengiyiphilisa ngawo kakhulu ngayo yonke indlela impela. And umthetho wami nginesifiso nje esikhulu kakhulu ngale production. Okay, sho njengamanje mase kuqhamuka umuntu ethi zokusiza khona ungakujebesa kakhulu ukuthi nanoma ngabe kuphi awukhethile ukuthi mhlawumbe ngayinto engakanani kodwa kubalekile manje ukuyiveza kubantu uthola ithuba. Yebo kakhulu. La eceleni kwami ngino imember action safe fixed team uMr Shah mhlawumbe uzosichazela kabanzi ukuthi kuthini nokuphawula kwakhe njengoba sezizwe le interview. When I heard about it from one of our members that we have this artist with all these talents, but he is impoverished and he is unemployed and his family is suffering, and I decided to come and have a look for myself and see what is it that we as a Action SA could do. Well, my view is very clear. This is the problem. The problem is we have a lot of skilled people with talents which we need to tap into. They don't have the opportunity. So as a party, we believe that people need to be given that opportunity to use their God-given skills to improve their lives, the quality of lives of themselves and their family. So I came here to provide some social support, to give him some groceries, to give him a voucher or something. But this is not the solution. We believe we need to create the institutions, we need to create the environment out there which makes it possible for people with his talents to showcase his talents. And it's important. Culture and art is very important in the life of a country for social cohesion and to display the full tapestry and culture of our country. People like him make a huge contribution. So I would appeal to the South African public, to radio stations and music corporations and music houses. Here's a man sitting in his house, impoverished, with all these talents, that they should open some doors for him and give him an opportunity to showcase his talents. He's in his skills, people like him, and we call upon the South African public to give opportunities to people like Mr. Themba so that they can pursue a healthy and a prosperous career. Naye ke uMr Shah oyimember action safe team ukuthi la umfowethu kugcina kuze kuphoqa ukuthi aze agcine rentisa ngendle yakhe ngoba engasakwazi engasana into azoyiphilisa ngoba ukuvezile ukuthi iyona into abade ephilisa ngayo le futhi uyafisa noma ubani ongaba nesandla kumsizeni ukuthi afezeke isiphupho lakhe ngingasho ukuthi kuyena kufana nento ebeka isinkwa pheke etafula ekhaya nasenengane ukuthi zikwazi ukuthi zithole into ezizokwazi ukuthi zifake esiswini. Akabheki ukuthi kungayinto engakanani kodwa umuntu uzokwazi ukumsendeza eduze ukuze athole namathuba ukuthi ayiveze nabo ubani ongaba nesandla ekutheni ayithuthukise ukuze mhlawumbe nesimo sasekhaya sishintshe. Ezindameni zeNanda FM ngikulungelo kaZulu ubeke ngiseKhonopi.